alo yedwa okugadile inkinga yakho ukuthi yena unomuntu amgadile omunye ngewena okuyena amfisela ukuthi amshade wena ufuna ukufunda ngawe ukuthi lo amthandayo uyohlala kanjani naye kanti bekunami muhleli nje kuthiwa nje naye intombi yasephakameni engathi mangingathiwa njengamanje enanga umuntu waphansi ayidonse nje inansuka yayo imboze ngayo kuphela ikhanda liphele semthani engenamatho mfana anganinsizwa lapha eThekwini lathi izulu likhemezela lisho ukuqeda abantu yathi insizwa iyothenga amaringi izohlanganisa nentombi lapha ebuhleni isizoshada nengane yayo njengoba into ingane yami nansi le ihlanganisile babehlohlanganisa bayothenga amaringi lapha beyobukusana eThekwini lahloma izulu kakhulu uthi kumkhwenyana ithi awumela wamshiya esiqakaqakeni uthi awumela uthi ngisafuna ukungena la ekulesi sitolo emshiya esiqakaqakeni hayi nasendaweni evikelekile la ihlaba izulu laduma laphela kwafika abantu abathi wow usozokhosela la ngaphansi yathi intombi cha kwafika omunye kwafika omama kwafika kuzobula kwayizulu yayimela nje intombi yasehleni ithi uthea kimi uma ngeke ngasuka la uzongangithembi Umibu maliphela izulu lensizwe yaqhamuka ithatha umkayo iguqa phansi yamfaka iringi engakamfaka emsezulwini ethi mntakwethu ithi njoba ngisebenza eGoli ngibonile ukuthi noma ngabe ngahamba unyaka kodwa ngiyokufica ekhaya ngoba ukwazi ukuhlala into enzima kangaka izulu belikunetha kangaka sidinga abantu abazohlala ngani yami nje ukufaka inansi kwehlaza ngisho kuthiwa kunzima kangakanani bakhuluma bathini azinto eyodwa ukuthi la ukhona lezangane ezifaka idukeni emhlophe ziyakufuna ukuza lapha wena usufuna ukubuyela emuva inkingi ileyo nje khona hlala noma ngaqhamuka umuntu and kunothisha bheka igroup ohamba nayo uma kuyigroup nje kuthiwa kuyona baleka ngejubane ngoba wena umyeni wakho ukukhethe phakathi kwabaningi noma umyeni wakho ungabamba intombi efonini kodwa bheka ukuthi wena uyakuthanda kuphela angiyukwala le ntombi ngaphandle uma iphingile usho njalo mayifunga lezo fungo zingakubalekile sidala nangi umusho usanda ukubuza lo mbuzo azingabaleki lezo fungo bantu bakwethu ngoba mekwabaleka lezo fungo isonto lizolimala uma wena uthi indoda isihambile kana omunye umuntu ngicela ukubuza ngoba mina ukhulu wami uMambeje ukhulu wami ozala uMagcaba la eSimonti ohambe azumkhulu uFayoyo kuphela akekho omunye umuntu amazi wazi waba ukhulu wami ukube ukhulu wami lengimshoyo wathi ngoba umkhulu akasekho mina ngikhule ngaze ngimbone enhlobo umkhulu uFayoyo ukube wathi ngoba umkhulu akasekho umkhulu wami wayeseqalaza kwaZondi use ukhulu kabani wami njengamanje njengoba engasekho kufanele enze lokubani umsebenzi yilo umuntu akaZondi noma enzelwe yimina umuza ungcolisa wona ufuna ugeza obani umzima abuthwalisa thina njengabazukulu uyabona yini bantwana benkosi uma wenza into qala ubuke ungadlali inkanuko ngoba isonto zizolibulala yabo nje kuye esontweni khona abantu abashisa impepho benze yonke into bafike emhlanganweni lapha bahlule inkanuko ubaphi ke laba baleke sebekuphi wadi ushisa impepho uthi ngimthathela hayi bo baphi ke manje usuba bekephi ke manje nje usuwa ngithintwa wena lapha manje sebekuphi manje thina la kuleli sonto siyakubona kuyashintsha leli sonto uhamba nobhoko uhambe nayo yonke into yakho uhambe emhlanganweni mawufika emhlanganweni ungenisa umdedelo uma uye emsebenzini ubuqala edokodweni ufika uthandaza uthi nina bosibani ithi ngiyahamba ngemsebenzini ngicela nisale la edokodweni ngoba mina ngemsebenzini ngiyobuya ngama weekend ngize la uma ubuya ngama weekend uphatha ukudla uqalele idokodo uhlale phansi udle ebese uyasuka uyathandaza ebese uyabathatha uhambe nabo esontweni phezulu nina niqhamuke ezantsi egethini nishone esontweni ukuthi nibabekephi nama ngiyazi isingisi ngene nje iPeter Solithi ngoba umuntu usuka ekhaya aqonde emdedele asuka umdedele aphinde ekhaya uthe ngise emdedele sebehleli ehlahleni lapha ngasePolpit noma ngakuphi lapha abahleli khona bathiza nje basiphazamisa nasebusuku asigadi kahle sabashumayeli
indawo zikaShemba zingaphenduka amaphoyinti ufike nomama omdala ngempela ume khona akezwana kahle ukuze ubone usemdala nje ngilanga baba mkhulu iphoyinti lapha njengoba siyalaphana asazi ukuthi siyoya kuphi akube ukuthi wonke umuntu uyahlonipha uyahlomula ola kulendlu angabukhona umuntu ola kulendlu ozohamba ayophinda iphoyinti lapha insizwa zezulu ngisho ngabona intombi obona ukuthi ngingayenza umkamle engiyibona la kodwa ungalingi uphoqa izila kini utholakala usubantu abashumayeli wena ade ukhuluma nentombazane usuwenza into engasile uphoqa izila kini uyophoqa umuzi wakini uphoqa uqede ngoba akuzona zonke izono la kuleli bandla ezihlawulwa ngenkomo akuzona zonke ezihlawulwa ngembuzi khona abantu abahlawulayo la ekhaya bahambe sebehlawulile bahambe bayithethe kulungile bathi bayafika kuthiwa kukalunga angizekho khona mangabe isono sakho siqondene ngqo lesiqo ungalingi ubhekane noShemba ungalingi nje ube khona la kuthiwa ubhekene wena noShemba ungalingi ngenzami zentethelele niyazi ukuthi ngicwele ngani kodwa mangenzeka uyesihlahleni noma uhleli awuye esihlahleni kanti nomuntu osophile naye 3 years akabajabulisa abazali bakho akuyena wrong wena wrong angakuthanda msotha mfowethu awutshele mina nje ukuthi angakuthanda ngenkani suthe wena ngikufuni ukube kunomkhokheli la bengizoshiya lamaze njalo ukwasho ngithi umkhokheli ngelinye ilanga ukubizela izingane zentethe mthuzana nabantu abami bahlale la uthi ngicela wonke umuntu onendoda ezinayila kumina ebese ufika uthi wena ndoda umthatha lento umsebenzi wakho kamkhulu wena mkhokheli angabe mnandi ukuthi samsela ubaba ubhizi thina samsela ubaba ukuthi lokho enikwenzani ukwenzela ukuthi niyahamba hayi ukuthi mina nje ungibona ngiyangifuna indoda mina ngifuna ukuthi nje ubaba angisize ukuthi ngibe nemoto ngibe nomuzi ngibe awukho umuzi onjalo ophethwe intombazana awukho singakhohlisana awukho umuzi onjalo asisebenzele ukuthi sabe siyafikeza amadoda noma ngafona mangibuka ngiyazama senginothiko angilimile futhi ngithi ngizama khona lokho yabo nabanye bazozama ukuze niphunguke ngoba libaningi kodwa ekugcineni kufanele nihambe nemizini yenu kodwa wena uma unabantu abawu2 nabawu3 ngoba ufuna ukuthi makunikelwa na ufake leyo mali ngcolile afuneki nje ukuthi udume ngokuthi ubani nje phela mawuke wathinta yena phela uthinta okugcina uzokunika 1000 kanti lo 1000 iphuma kubafana ayihambi kahle iphuma la yazi unkosikazi lomdala ubuya 14 ya 14 beya kulesine kwalo mama lo okusasa benolesine ngolesine lo unkosikazi bese yakuyena esambe engithi ingane yakhe yathi phu wavula fone kuseni lo mama manje wathi sekuyahanja uthi unkosikazi imali anginayo usho nje kanje lo mdala imali anginayo ngizoyenze njani ngoba lo nkosikazi uthi ngenze sure ukuthi ngifike uthi ayibambe iqhinga washona ngani ngigezile ngiright wabuya nendisho wayibeka la wabathatha amanzi ashisayo wabeka la wacela inyawo wayiwash inyawo waqeda isole wayigcoba uvaselini wayethi ngicela ukhona usesebenzile ukuze ayonikela ngemali enjani ephuma kuyena ayisebenzile manje lo uthe wena mina ngazi abafana abaphanayo nemali wena onjani ashawa uvala umfana agedezele akunika imali thatha le mali uyonikela ngawushela no akhambi kanjalo bantwana beNkosi sifisa ukuthi inabasha ikhule ibamba umthetho inabasha ikwazi manje ufica umfana omncane uthi ngimsukumisa umfana omncane la nanga usukume mfana wami wena mfana lo bhekele sukuma ngenyawo yambona lo mfana uyamfica lo mfana ebuhleni umene intombazana uyeqonyini into esasingayazi thina mfana ungaka nje usenentombi yena mfana ongaka ukuthi uyayazi lento ayenzayo noma akayazi awazi angisho lo mfana ngithi ongaka ngilinganisana lo size hlala phansi mfana ngizama ukuveza ukuthi
asilekelelane bangcwele ukuthi inabashi iprotected. Ngoba inabashi yinhle emehlweni kaShembe kumele ukuthi abagcotshwa kanye nabazali abasondele einganeni uma kunama conference sondelani nani bantu abadala nibe khona. Musani ukuthi ingane kuyeshayene ingane kade kuthiwa zimile ndawonye cha wena ubukuphi. Asambeni nazi ingane sibuke sikhuze la kufanele sikhuze khona. Amen. Ngoba inabashi yimbi ngapha kodwa izikole ezinhle ngapha kodwa izikole kunakela. Yabo? Manje ke asikwazi ke izikole sogada ingane kodwa siyanikwa ilungelo lokuthi asiyekwa nabantu siyobuka sigada ingane ukuze ingane ngaso sonke isikhathi zihlale zinjani ziprotectekile zingangene endaweni engafanele lezi ingane zihambe ziyongena lapha enansukwini. Nina ingane musana nibona intethelelo ifaka imabhayi washintsha kade ngibona esinye isilima ngibona esinye isilima eCentral Soti lapha ifonini ngicela ngibike TikTok ngoba ngibona ibhali phansi TikTok kodwa ngibona isipost womuntu Central Soti Messenger ithi habafana bangezansi ikhomba amakhosazana ebese ngasethi iveza intethelelo izinsizwa ngeke leyanto enkosazaneni ibuka ukuthi kushuthi ngingazona ngelapha ngoba kushuthi abantu ababalekile la. Yabona ibulala umsebenzi ingqondo engekho. Manje ke ngani zami njoba nilapho musani nini ukuthi hawu thina ewanjani abantu intethelelo yakhe ikhipha imoto emlazi hawu thina sekha nina niphethe into enkulu kabi. Njoba bathela pheblazi benekosazana la eceleni inina labo nina niphethe into enkulu kabi imgidi u7 abangayigidi laba bavala zonke lezo khala. Imgidi u7 mangani uJuly nje nikidanga ngale mfaniswano akaze bona ufithe befuna ukufanisana nani igwababa bayagida iveyili isikoti ninezinto eziningi enzenza niyalalisa west niyalalisa nigide lapha phambi kwami aphumele nini nazohlala abuke nini ziningi izinto ahamba ayodlala nani ibhola nifakwe iphandla into engenzeki kubona yagcina bese njengani. Manje musani ukuthi nina ke manje nihalela ukuya lapha ya cha nabo bayafisa ukuba njengani phela ukuthi kwasuke kwenzeka iphutha. Manje ke lokho abakwenza ukunikela benzani bayikhandlela ukuthi uNkulunkulu uma egoqa bakwazi ukuthi babone umbuso wezulu. Manje iyaphambana lento vele ubone ukuthi ayikeke. Mina ngibone ngazi ukuthi manje ngathi iride le side akwazi kanjani. Mina intethelelo ngihamba nayo isuka phansi isunguleka la eningizimu. Abaningi babengekho sikathathani thina siyocela uNkulunkulu ukuthi sisungule indaba yentethelelo. Babengekho kathathani ngangikho mina. Ivisit yokuqala nga eyabakhona eningizimu yimini wayishayela. Bazi bathi ngumshumalo wentethelelo cha ngeke. Kodwa ngiyiseke ngoba ngazi ukuthi nakithi khona intethelelo. Ingakho ngiyisekile sibulala lawa magama ade bizwa ngawo ngamaqhasha ngamagxuma suze ngayo yonke into kusha amanye amaqhatha nawo ngoba yabona nje la njengoba bengakanikwa amagama ukuthi entethelelo kusho ukuthi lamagama ebizwa ngapha eNtshali Soti ebizwa ngayo intethelelo asabuyele kuthina phela ngoba umuntu engane yini awuyona phela insizwa uyini umuntu engane nje awugidi awunjalo noma kuyagida ke ngoba ithi enye into mshumayeli lo